Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review izinto ezu-3 noma ezu-4 engizoyibala le video. Mangwabe siyazi ukuthi uMangwabe vele kuzohlezi ukukhulunywa uMangwabe. So kunento engishilo ukuthi uMangwabe ku-episode 8 bebabazi ukuthi ababazanga kahle babhorekile uMakhumalo noMacele ukuthi uMangwabe ufike late kwi-birthday celebration yomntwana wafika sekudliwa. I-birthday celebration yomntwana onathusa ngikuphindile lokho mina ngizokwenza ihaba i-birthday party yengane izohlezi i-birthday party yengane okubalekile ukuthi izingane ezifikile zijabulile zathola amakheke ama-chips yonke nje leyo nto eqondene nabantwana. Into eyenzakalayo ke engiyibonile ukuthi uMangwabe kuyaziwa ukuthi sorry ngiyaxolisa. Mangwabe kuyaziwa ukuthi u-season 5 wonke umele ngedrama engasho nje ukuthi u-season 5 kahle besimelwe uMangwabe nedrama nokuzama ukwenza sengathi uyadivorce. So manje ngoba lento yenzekile yaba successful ku-season 5 sebezama ukuyenza like season 6 ngoba ukube beka-address indaba yokuthi uMangwabe ufika late akungenzeki nge-birthday celebration yomntwana okukhona abantu abadala abahlelile bayazi ukuthi baze kwi-birthday party yengane bazojabula njengomndeni. Abakwazi ukuthi sebezophazanyiswa ilunga lomndeni elilodwa ofika late kwi-birthday celebration. Hayi umcimbi wesintu okugayayo khona akuphekwa inyama yenkomo kwenziwa izinto kuyaphithizela. Birthday celebration yengane umzukulu so into engiyibonile because akusikho kokuqala ku-season 6 uMangwabe efika late but sebezokunaka manje kule birthday celebration ukuze kuzoba sengathi sekunedrama khona ukungazwani lento yabo bayenzayo ukuthi one moment abazwani how the next minute sekuyi-United Sister Wives abazazi noma bayathandana noma abathandani. So ukuzama ukwakha leyo drama leyo yokudraw i-attention ukuthi hayibo isho njalo isekhona bayizame nge-angle ebandayo this time because la i-birthday celebration yengane asiwaqala amaphathi engane. Into ehlukile ukuthi uMpumelelo ufike ney'ntombi zakhe wazokhombisa abazali bakhe kukhona nomkhulu. So okwami ukuthi ngiyabona esayidini lokuthi uMangwabe ulethe ama-viewers amaningi ngale ndaba yakhe ukuthi uyashiya, abanye bethi useyadelela, abanye bethi vele wayefuna ukufundisa ubaba Mseleku usethatha imali kababa Mseleku wayifaka emaqaqa manje akasafuni isithembu akadalelwe sona. So ukuzama ukuthi uMangwabe uyena oyi-cause yayo yonke into ehlukanisa umndeni ngoba yena umudi bayifake nge-angle engasebenzanga because i-birthday celebration kumcimbi omkhulu ohlanganisa onke amakhosikazi mase siyambona-ke yena engaveli mhlawumbe sekwenza kuthiwa aweze ngapha amakhosikazi aMseleku mase kuthiwa hawu uphi uMangwabe bekuzoba idrama-ke ekhona hhayi idrama esanganekwane ngisho leyo nto-ke. Nabanye-ke futhi sebekhomentile babhala zonke izinto abayishoyo bechaza bapruva nje yona lento engiyishoyo ukuthi uMangwabe kusamiwe ngaye ngoba le ekwenza ukuthi uchaze ubuyele ukuthi kuma-season amadala kwasha kwacima kanjani ubaba Mseleku uyibekile le ndaba ngazi umsekhohliwe yini usichazelile ukuthi njengoba sibuka Uthando Nes'thembu uMangwabe ekhona thina siboni ukuthi kwesinye isikhathi usuke eshuthe nje u-10 minutes engekho basuke bemtshontsha ngohlobo lomsebenzi awenzayo. Sengiphendula kulo ukuthi why uzohleza ukuthi uMangwabe unesi. Yes unesi uphinde futhi wafunda usaqhubeka futhi usafunda khona kwanursing nendlela futhi asho ngayo usho ngokuziqhenya umsebenzi wakhe awumfakela amahloni uyawuthanda nokufunda futhi aqhubeke kulomkhakha kwakanursing into ayithandayo. So ngalelo phuzu ngizosho nje ukuthi unesi nginganqeni ngoba vele nakwe-show uyena nkosikazi oqula amacala ngokuba unesi So nayi-ke into ubaba Mseleku makuvela le show enye igumbi lamakhosikazi ubachazelile abamaphepha ukuthi nakuThando Nes'thembu unkosikazi number 4 makushuthwa naye usuke entshontshwa ngoba yena isikhathi akanaso.
So zikhona izinto nje ukuthola ukuthi usheshe ahambe ashuthe. Ngase siyakhumbula ukuthi uMangwabe ezohlele siyophuza amaphilisi mase yanyamalala. uMangwabe esinye isikhathi kube kwengathi usele kwenye indawo akafunanga ukuhlangana nomndeni ulele kanti ngenzeka ukuthi useyangena sekuyishift yakhe kodwa manje ngapha kushow yonke leyo nto idlalwa ivele sengathi unkosikazi ophuma eceleni. Sase siyabukisisa-ke sesibuka phela i-reality-ke manje sesiphuma kwishow. uMakhomalo uyadinga ukuthi ubuso bakhe bube buningi kwi-TV ngoba vele uhlobo lomsebenzi akulona lumfuna ukuthi bemfonele besho ukuthi Mangwabe befuna bemfonele bethi woza Makhomalo uzokhuluma e-Eastern Cape, woza Makhomalo endaweni zonke la bamfuna khona. uMacele usengena kwenye i-TV show naye engisola ukuthi indaba yodumo isithanda ukumnamathela. uMayeni ngala ku-social media useyaphithizela ngoba naye useney'mpahla ayidayisa online. unkosikazi-ke yena onomsebenzi ommele entanyeni uMangwabe nebhizinisi elifuna ukuthi i-manager yakhona iqondile, supervisor wakhona uqondile, abasebenzi bayapheka lapha, bapheka inyama, bepheka emaqaqa. So nje into ye-TV ukhona phakathi ngoba i-family show. Iqiniso lithini? Yena engahlehla kwi-TV show. So manje makuzothiwa uMangwabe ufike late bekugcwele esibhedlela. uMangwabe akanaso isikhathi, onesi basebenza into engayiqondi mina. Yazi ngeke ngiyibuza ukuthi bayasithola isikhathi nje sokuthi bephumule bethi angazi ukuthi nje sengangabantu abaningi ukuthi hayibo ngeke ziyabuya kanesini. Angikho-ke lapho bese ngikuchazela nje i-reality ukuthi ngapha lamakhosikazi amathathu sizokwazi ukuthi mhlampe siwabone kuma-events enziwa umndeni kahle ngoba isikhathi banaso. uMangwabe ngowakhe umsebenzi awenzayo namanje isikhathi asimvumeli. Naye nasey'nganeni yikho nje ethi ngifuna ukubonda nabantwana bami ngoba siyambona ukuthi kwanesi ngakudlalwa phela. Angithini nize nidelele onesi la nithi bahlezi banezitho ngoba umsebenzi wabo injani kwasho wacima kanjani. Unesi-ke. I-reality futhi ukuthi ubaba uMseleku wachaza ukuthi igumbi lamakhosikazi ngoba liqalile seliyophela engabonakali kusuke kwaqondana ukuthi akwenzeki ukuthi ashuthe nabo, hhayi ngoba badivosa, hhayi ngoba sengithe badivosa ngoba sengibala sekuwumndeni ukuthi hhayi ngoba sephuma emndenini. Wazothi ubaba uMseleku laba bamaphepha uma bengayikholwa into abayishoyo akeze ezobashutha. Abeze bezokaMseleku bazofike bembone uMangwabe ukusho ukuthi bambone ephuma emsebenzini bembone ehamba ngoba vele isikhathi asikho. Baba uMseleku kade enza amahlaya la ethi amakhosikazi akhe lona ugijima ngale namba lo igiya lakhe linje. Uthe uMangwabe uma esesebenza usuke esebenzela zonke lezi nyanga kade absent ngohlobo lomsebenzi awenzayo. So sizoxaka ukuthi okay masebenza idrama sebefuna ukuthi unesi simjaje, thina sibuye sikhumbuze ukuthi hayi somjaja kanjani unesi ngoba onesi nje bake baphithana amakhanda, kukhona i-COVID, bahlala isikhathi eside ley'bhedlela besiza abantu. Bephinde futhi bethi ufika late, sithi thina somjaja kanjani unesi ngoba siyazi ukuthi iy'guli ziyamemeza, akumnandi lesibhedlela, ufike ekhathele. Nakhona lapho ufuna ukuthi ashawe umoya, nakhona lapho uthola ukuthi khona iy'ngane eziwu-2 ey'ncane zidinga isikhathi noma nakhona lapho khona umnyeni naye uthi ufuna iy'ngane eziwu-20 uyifuna kunesi. Manje-ke sime-ke lapho sithi hayi siyama-ke nonesi sayizwe into ayishoyo ngoba uyasho futhi ukuthi uyafunda, usafuna ukuqhubeka nokufunda. Mase siyabuza ukuthi uhusband uthini? Uyamsupport ukuthi unkosikazi aqhubeke phambili noma uyasaba ukuthi ukukhuphuka kwakhe uzofica abanye abantu phambili ngoba nangu uhusband eseme ngokuthi ngisho ngahamba kodwa lo ayomthola naye uyophinda athole abanye, ngeke aze abe yedwa. Ngisethi kodwa why abesho ukuthi lo ayomthola nange sefuna ukusihlebisa? Asivale-ke la. Umsebenzi kaMangwabe awufani nowoMakhomalo. oMakhomalo badinga thina ukuthi sihleze sibabona ukuze mhla ngithi ngifuna umcimbi, ngifuna i-guest speaker or ngifuna emcimbini wami kube mnandi abantu bejabule, ngizobatshela ukuthi uyeza uMakhomalo. Kanti unesi-ke yena ufuna ukuthi nje kuthiwe lapha emaqaqa kuzobani, yenza sure ukuthi kuney'phuzo ezi-right, kuzobani,
so kuzodingeka ukuthi u-ode lokhu nalokhu. Ngapha esibhedlela udokotela uyamemeza ukuthi Mangwabe yenzeke kanjani into enje, akufani-ke. Washo Babe Soduma, asifanani. So mase sibuka ishow sebeqala abanye bethi hayibo u-disrespectful, hayibo yena nje uthini kuthiwe sethi naye unesi phela, unesi ya Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.